ithemba likamoya oyingcwele umzimba wakho uyisitsha sikamoya oyingcwele. Sikhona sonke. Uma uthi usindiswe uyintombi uyajona unamanga ukasindiswa. Umzimba wakho uyisitsha sikamoya oyingcwele. Sikhona sonke. Uma uthi usindiswe umama usahleba unamanga ukasindiswa. Hayi ngedlula ke nokuthi ugweda ukuthi umthatha lo muntu. Nibuthi umthatha lo muntu. Amen. Ake sibheke izwi lenkosi Timotheo wesibili chapter 2 verse 1 verse 1 and 2. Timotheo wesibili chapter 2 verse 1 and 2. Ngithanda ufunde nesihloko sakhona. Amen. Ngithanda ufunde nesihloko sakhona. Chapter 2 verse 1 and 2. Then ujambe uze ku-20. uTimotheo ululekwa ukuba abe yibutho elithembekileyo likaKristu. 2 verse 1. Ngakho wena mntanami iba namandla emseni obuKristu. Okay. Jesu koko okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi. Lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abaza kuba namandla okufundisa nabanye. Hamba ke mama ufunda verse 20 and 21. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba, ezinye ezihloniphekayo, ezinye ezingahloniphekiyo. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezi zinto uyakuba yisitsha esihloniphekayo, esingcwelisiweyo, esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Awufunde ngesilungu. Bongile mama ufunde kahle. Bongile mama. Simshalele izandla. Ngiyamlethela sonke kahle. Funde kahle. Funde ngesilungu. Chapter 2 verse 1 and 2. You then, my son, be strong in the grace that is in Jesus Christ, and the things that you have heard me say in the presence of many witnesses, and trust to reliable people who will also be qualified to teach others. Verse 20 and 21. Verse 20. In a large house there are articles not only of gold and silver, but also of wood and clay, some for noble purposes, and some for disposal of refuse. Verse 21. Those who cleanse themselves from the latter will be instruments for noble purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Asimshalele izandla bazalwane. Ashaye nomede mugwejana nangu uyangena simshalele izandla. Ngiyamlethela. Hayi boshana izandla bazalwane. Izandla. Amen. Alright. Ake sikhulumeni lamazwi. Sikhulumeni lamazwi. uTimotheo ululekwa uba abe ibutho elithembekileyo likaKristu. John sonke uTimotheo ululekwa uba abe ibutho elithembekileyo likaKristu. Sikhona sonke. Amen. Bantwana bethu. Amen. Ngaphandle uba sinuleke ngeke nibe libutho elithembekileyo likaKristu. Amen. Mangibuze into ewathi kumnandi ukululekwa kumnandi ukusola. Ngithulela manje. Sathula nje ngibuza kimi. Kumnandi ukusola. Akuloku ukuthi wena ngangekho ngesikhathi ezobusha bakho. Ngoba uyasolwa. Amen. Akumnandanga ukusola. Ngakaphakathi isandla othi kumnandi. Phambi isandla. Akumnandanga ukusolwa ngoba kususa nenkani yakho. Ngithulelani manje. Ukusolwa kumnandanga akunjalo ngoba kufuna ukusuke nalenkani yakho. Sibona kuthula nje mawusolwa ivesi lithi siyahlanza. Amen. Uma usolwa izwi liyakuhlanza. Ukhona ngamfundela nje in short ku John 15 verse 3. Uma
umsebenzi uyahlanzwa ulungiselela izulu. Amen. Ulungiselela ukwazi ukulwa izimpi zakho. Ngeke ulwe umuntu omusha uma ungafuna ukusolwa ngezi. Ngeke ukwazi ukuzilwela. Awukwazi uthi no ebafaneni uma ungasolwa. Awukwazi uthi no uvuma yonke ekhulunywa ngabafana njengoba namanga. Amen. Awukwazi uthi no nawe ntombazana mawushola ngabafana. Nawe mfana awukwazi uthi no. Bayihelele uda bokunjalo. Ngoba inhliziyo ayihlanzeka. Asifunde. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kini nami kini. Amen. Ngiyabonga mama. Afunde lapho ke ngesilungu. Verse 4. Verse 3 rather. You are already clean because of the word I have spoken to you. Ayibo, masikhulume sonke. Yini ehlanza umuntu? Ilizwi. Manje uma ungalifuni likushaye ke, liyokuhlanza kanjani? Uma ungalifuni lihlabe inhliziyo yakho lizokuhlanza kanjani? Nethulelani manje. Uma ungalifuni likuhlabe ububi bakho, uzohlanzwa yini kula magqubo nawo? Uzohlanzwa yini? Maybe ukhulume kabi mawuza endleleni. Yini ezokuhlanza ke? Sikhona sonke bazalwane. Bazalwane siye ezulwini sikhona sonke. Njengoba Jesu ungcwele njengoJesu udinga ukufundiswa. Ekufundisweni kwesikhathi ulimele. Amen. Umuntu mayelimele uyakhona ukwamkela mawumlulele. Sikhona sonke. Uthi ushumayela ngami. Akunjani? Ushumayela ngami indawo yangazela. Ushumayela ngami. Amen. Ivesi lithi uthi nina senihlanzekile. Amen. Kunento abantu abayidelelayo ephilile uNkulunkulu izwi. Uma lishunyelwa liyakuhlanza. Wahamba. Amen. Uma ufundiswa ngaphambi uyakuhlanza. Amen. Izwi liyahlanza lihlanzekile. Amen. Uma lifundiswa liyakuhlakaniphisa. Sikhona sonke. Liyakuhlakaniphisa. Amen. Sikhona sonke. Manje uTimotheo uyalulekwa umuntu omusha njengoba kuthiwa inyanga yabasha. Amen. Hallelujah. Angeke ukwazi ukulwa izimpi zikaJehova umuntu omusha uma ungalulekwa ngezwi. Uma ungasolwa ngezwi. Amen. Angeke ukwazi ukuthi ngiyintombi nto. Amen. Uma izwi lingakuhlabi angeke ukwazi ukuthi ngiyinsizwa. Angilandelwa mpukane. Izwi liyakuhlanza liyakuqondisa libonisa namaphutha lize likutshele hey wazi wathandaza umzenzisi. Umile uJesu eceleni hey wazi wathandaza lo mzenzisi. Kunini ngimbekezele? I am Joel. Uyakubekezelela. Uyakubekezelela uJesu. Amen. And uyakulandelela every day. Amen. Kuba isikhathi la uThatha zathi hey lo mzenzisi. Akathandazi la esontweni eyogiqa amavula. Masela hlala khona akusinhlamba. La hlala khona akusinhlamba. Mama phambi kwebasha. Mabutwe amen ikawe iphumile. Akusinhlamba lapha hlala khona nombhedi wakho uyayazi. Akasihlali sandla. Amen. Engikucela yilokho. Khumbula uJesu yabuya. Sikhona sonke bazalwane. Khumbula uJesu yabuya. Ake ngiphinde la ngikhona. Amen. Lindile verse leli. Lapho ke wena mntanami yiba namandla emseni okuKristu. Hebona thula nje manje asonsonke yiba namandla emseni okuKristu. Uphumusa okuKristu. Siba kuKristu kanjani ngokuhlola imibhalo. Amen. uJohn 5 verse 13 uthi hlolani imibhalo. Sikhona sonke ngoba iyona efakaza ngami. Amen.
sikhona sonke imibhalo ihlole amen lithi le verse le amen yiba namandla emseni uba namandla emseni mawuhlola umbhalo noba wenzani uhlola umbhalo sowuhleba uhlola umbhalo sowudelela uhlola umbhalo sowuqoma uhlola umbhalo sowuqonya uhlola umbhalo uthini umbhalo mangiqonda nathula nje manje uthini umbhalo mangidelela amen uthini umbhalo mangiziphakamisa ngoba baziphakamisa wethu abantu abasha hayi angisho la ke ngisho kwenye indawo hayi le baziphakamisa baze bahambe bechoma mabaqonye esontweni hayi hey usister lo hlabelela izinto zami amen izinto zami amen lo sister lo bayachoma lo drive ibheza into zami amen lithi le verse le amen sikhona sonke lokho okuzwile kimi phambi kofakazi abaningi lokho ke kubeke kubantu abathembekileyo abaza kunamandla okufundisa nabantu bantu abasha sikhona sonke uwofana ufundisa abanye abantu abasha abasindiswe nabangasindiswanga amen uwofana ufundisa ezinye izintombi sikhona sonke ezizoba namandla okufundisa ezinye izintombi mangikhulumela amazwi abuhlungu sikhona sonke uma ungabheka kakhulu abantu abenza izinto ezimbi abantu abasha abasemabandleni uma ungabheka kakhulu ngaphandle abantu abenza izinto ezimbi kakhulu abantu abasha abasindisweyo sikhona sonke uma ungabheka kakhulu uma ibandla lizovukela umfundisi kuqala abantu abasha nithulela manje bathi ya asimfundisi bathi lo moya bawusebandleni ushumela ngathi ya ugwetha ushumela ngathi ya asimfundisi noma ugwetha asibafuni ya ngibali kuba ngasanga baba babu ngodwana ya asimfundisi kuqala abantu abasha ya aheni lento le abantu ke manje abadala ngoba besaba abantu abasha nabo bayithatha le nginamanga mangikwenzele examples ungixolele mangizobiza ifi ngumholi wakho lengizombiza ungixolele uzibamba ungawo kunomholi olapha eParliament akamufanga uyaliwa ngayo weyilida yabantu abasha beyisi iParliament liyadeleleka ngayo ngumuntu omusha lo waqale ngumuntu omusha wathula nje waqala ukudelela ngumuntu omusha ngithule nani waqala ukudelela ngumuntu omusha efuna ukuvezelo into iyo njengomusha uzaba iyo soshadile into iyo njengomusha nje uzaba iyo sona abazukulu ungafuna ukuchange ungafuna ukuphendula lento iyo hayi uzaba iyo noma songukhokho amen efuna ukuveza nina abantu abasha bala njengoba nitholele lithuba kuthiwa inkonzo yabantu abasha sengathi ungenza into ezi sikhona sonke uJesu wayengumuntu omusha sikhona sonke wayengumuntu omusha uJesu ithi verse wayehlakaniphile abantu bonke babezwa amazwi amahle mayekhuluma nathula nje manje bonke abantu uJesu mayekhuluma beleze bamlandele bafuna ukuzwa lamazwi nayinto engafuna ukuyishiya umuntu omusha gcwala izwi amen yabona bafuna ukuphepha kulesi simo esikhona gcwala izwi kunevesi elithi umuntu omusha uyihlanza kanjani indlela yakhe na uma ufuna ukuyihlanza indlela yakho umuntu omusha gcwala izwi sikhona sonke sowulimele ithi baba ngiyavuma ngenzanga kahle ake ususe lesi sihlava emsebenzini ungazenza ungcwele kanti uyazazi ulimele ivesi lithi uma sizivuma izono zethu uthembekile ubahlanza kuthethela ungazenza ungcwele ukukhipha inhlamba mawuze esontweni
Wahambo, amen. Wahambo, zihlanze, amen. Kuhle mvuma, amen. Uzokwazi uba isibonele esihle. Nangu amen hamba. Wahambo, amen emakholweni, amen. Yezinto ezinhle abantu babhizi bathi inyanga. Makuthiwa inyanga yabantu abasha, zala abanye abantu abasha enkosini. Nathula nje bathi ukwenza okuhle ukuzala abanye abantu abasha ubatshela ngoJesu, amen. Nathula nje abantu abasha ingathi ayizwakali inzima budine sisinzima nje ngikhulumayo. Uma kuthiwa umuntu omusha tshela laba bantu bukade ujola nabo ukuthi hey manje mina ngizele ngoJesu ngizoshada. Batshele mina ngizele ngoJesu jola wena. Mina ngizoshada ngizojola. Angizojola mina ngizoshada. Jola wena sibona uzothola umshado. Hayi wathula nje manje. Okwenzuthi sithi ngani ukujola. Hey nale nje. Uyafuna nje? Nalo ba. Yo. Awufuna kwizaka stage 1. Yeah. Oh, tell moya. Oh, ingwele. Yesu baba. Wana bako. Oh, wako. Umsebenzi. Hey, awufunda verse 2. Hey, nangu mama ela indodana. Yini? Uthi awufunda mama ngethuki. Yini ndodana yami? Yini ndodana yesizalo sami? Yini ndodana yezithembiso zami na? Unganiki abesifazana amandla akho nezindlela zakho kwababhubhisa amakhosi. Funda ngesilungu mfowethu. Listen, my son. Listen, son of my womb. Listen, my son, the answer to my prayers. Do not spend your strength on women, your vigor on those who ruin kings. I can say amen. Amen. Uyezwa masithi sukujola. Amen. Uyasisilibiza kahle masithi sukujola. Sefamba sukujola sukufeka. Yeah. Masithi sukujola siyahloniphisa. Befamba sukutshela sukufeba mawufuna ukushada. Ngaphambi basonga sawufunike nomshado feba. Asikisne. Listen verse. Yini indodana yami. Yini indodana yesizalo sami. Yazi abanye banenhlanhla abanye brother yazi. Yini indodana yami. Yini indodana yesizalo sami. Ayikonathula nje manje. Wahambo ameni. Unganiki. Njengonika kangaka nje. Abesifazana amandla akho. Unganiki. Ayibo. Nathula nje manje. Unganiki. Abesifazane amandla akho. Njengonika kangaka. Nika. Ayibo, akusho mina. Kusho uphulisa. Akusive kusho mina. Yebona ukwada mawucela ukujola ebandleni uthi hayi ngiyashiya lebantu. Umuntu uma ezulwini uyalayo. Umuntu uma umthanda uyamlaya. Hallelujah. Sikhona sonke. Uyabe umfundisi wenu ngoba bungodwana akanithandi mayezothi bafana. Ngiyabona amantombazana. Hayi, asikhuphuke izizwe bafana. Asikhuphuke izizwe amantombazana. Asikhuphuke. Asikhuphuke izizwe bafana. Ngiyabona amantombazana. Asikhuphuke izizwe. Amen. Uyabe akanithandi. Amen. Hawufunde ngondikhoyo. Uthi undikhoyo. Mntanami, sana wesizalo sami, Yo. nyana wesibhambathiso zami, Yo. amandla akho musa ukuwaqoba ngamankazana. Yo. Indlela zakho ungazilahleli kwabo babhangisa okumkani. Yo. Mangibuzele umbuzo. Zithi uyazazi ba umukumkani? Sizwe. Uyazi njengulayo uyazazi ukuthi umukumkani.
uyazazi ukuthi uyabusa umele uJesu ngizasithulile ake nisiza nje phambi kwakho jabula umkhapha uyazazi ukuthi ungumkhazi uyazazi ukuthi uyinkosi uyazazi ukuthi umele uJesu bantu abasha Amen. uyazazi ukuthi uyinkosazana umele uJesu ngithulela athula nje manje uyazazi ukuthi uyinkosazana amen njengulayo nje uyinkosazana ngenye ilanga uzohlala alahleko amen alahleko amen awuzondwa kusiza wena kuzaba isikhathi mawushada uthi hey kanti uma uyangizonda leso sikhathi ubheka umkhwenyana wakho uthi bawumbheka hey ubona ukuthi noma yokuxolisa kuma hayi ma sizoxolisa ma kangithi uyangizonda mawuthi ngingajwayelani nabafana bheka namuhla ngiyashaya ngiyabonga ma amen kunelanga elihle angisho umshado lwasemapholini angisho lwasemapholini hayi ngisho ngisho umshado nezulu lehle likufakazela uthole zaluka zizikhazi siyabonga Jesu wahamba amen uthi lo mama yini indodana uthi lo yini indodana yami yini indodana yesizalo sami yini indodana yesibhambathiso sami unganika besifazane amandla akho angazi insizwa ziyezwana angazi yekunika abesifazane amandla akho uzawufika isikhathi soba ushade fama unika umakoti wakho uthola inhlamba zaphela inhlamba zokudubula sekho asekho njengoba udubula yonke intombazane ubona uyadubula isilenda uyadubula isifombo uyadubula ihole uyadubula ukuvele njalo uyadubula kuzawufika isikhathi nisehanimuni funeka umkhwenyana adubule udubule don't asekho aqala ogogo ngoba ogogo bayaqala ethanda ukuqamba amandla makoti inyumba makoti inyumba abathi no indodana yethu yezilingalinga manje ayisakwazi udubula kudake something awuzondo mawuthiwa ungatshoni amen kunesikhathi la uzofuneka ba manje isikhathi ukhululekile manje sikhona sonke lo mama ukhuluma kabuhlungu nani mantombazane kwami usezinika nawe wathuna nje manje mantombazane kwami usezinika nonotethi yabanika nabadakuye yabanika nabanuka uyabanika uyabanika bonke nje amen hayi mina nginamalokhera shem ngizothini shem anginamalokhera nobuna awunamalokhera suhamba unika akunikwa la amen uma ufuna uba isibonele esihle ake uzigcine manje uma ungakwazi ukusigcina thatha ifasting nangu umfundisi wenu nangu umfundisi wakho uma ubaba unozwelo ebafaneni unomsa onozwelo yakwamfundi hey nginomsa ebafaneni wathoka sabi ngibazwele ya ngibazwele ya kwakhuluma kabuhlungu abafana udinamanga nina yebo uma kunzima nami mfundisi nami babungodwa utshayike baba mthutha uzakutshela 7 days fasting Sathi fasting sikhona sonke uma ubaba uyehlulakala ukugcina yiza umfundisi uze baba ugodwana uze uma mfundisi bazakutshela bathi fasting izinkanuko zobusha zinqotshwa ngefasting wahamba amen athule nje manje unganika abafana baninyo hey unganiki yekwabuza nginika ungabaniki stop nonsense stop nonsense ungabaniki banamanga bonke abafana bonke banamanga
bakwatisa ngento eyi-1 uvela intombazane esisikole bayinika abafana uyibone seyikhulele isisikole njalo uyabona banamusa abafana amen kuhle uzigcina amen uthi-ke lo mama lo amen unganika abesifazane amandla akho unganika abesifazane amandla akho bathula nje ungabaniki sebawafuna ungabaniki baleka nawo wabaleke kuJosefa baleka nawo sebethi baza abanye baza yazi mangajola nami zakuthenga i-PM yazi kukhona abanemali bathi bazokuthenga i-PM kanti i-PM yakhona lithuba sikhona sonke amen awuyobhari mawuzigcina kusho ivesi amen ake asidlule selakhona amen ngifuna ukukhuluma ngale ndaba yezitsha esihloniphekayo sitsha esihloniphekayo ake sibheke awufuna uvesi 20 sihloniphekayo esingahlonipheki ngifuna ukukhuluma la mazwi kubuhlungu uyintombazana uyinsizwa uyisitsha nje esingahlonipheki nabantu ungabe beza kuwe uyisitsha esingahlonipheki nabanamanga beza kuwe ngoba uhlonipheki nawe insizwa uhlonipheki nabo sista banamanga beza kuwe wahamba amen afuneni nimacela abantu abasha abantu bephuma bangaphumi khuluma nawo afuneni uverse 20 labe sikhona kuTimotheo wesibili verse 20 Sivuselele Nkosi Jesu noba injani noba inesifombo mawusoyikhulelisile ilobole wathula nje manje ucabanga izothathwa ngubani ngisho kuwe izothathwa ngubani noba inesifombo ilobole waya kuyibona amen noba injani ilobole sikhona sonke yilobole nathula nje yilobole amen ucabanga ukuthi ubani uzoyithatha kubani uzothatha into osoyimoshile sikhona sonke bazalwane uma uthi usindisile uma sowugangile mlobole lo muntu ogange nayo nathula nje manje kubani uzomthatha uthule kubani uzomthatha nani mantombazana thande mvuma ngiyapho wakuvuma nje vuma kwabanamanga uyavuma sikhona sonke bafana uma soyilomoshile ungayishili uthi uyajola yilobole ubani ozothatha into eseyimoshowe ungalithatha wona ibhruku elidabukile athula nje manje ungalithatha wona ibhruku elidabukile ngishokini bafana ngishokini bafana ngishokini wena ungalithatha ibhruku elidabukile na ulibone liyanuka nonuka ungagqoka asifune bazalwane impilo yakho iphathe